Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela uAllah angivikele kuSathane ongathandwa. Akenze ake ngenze umkhuleko la eh Ngicelele bonke abantu abahlukunyezwayo ngokwezindlela ezahlukene. Wena ohlukunyezwayo, ngicela uthi amen kulomkhuleko lo engizowenza manje. Ngoba ngenzela wonke umuntu ohlukunyezwayo ngezindlela ezahlukene nababoshelwa amafindo nabamonelwayo nabazondwayo nabathukuthelelwe Abahlukunyezwa nje ngendlela eziningi abacindezelekile lo mkhuleko lo owakho mfowethu owakho dadewethu ngicela nje wena ucommente uthi amen kulo mkhuleko lo ngivule la ihubo 35 nawe ungayivula uzibonele ithi umkhuleko wocela ukusindiswa ezitheni Phikisana Jehova nabaphikisana nami. Ulwe nabo abalwa nami. Thatha ihawu nesihlangu uvuke ungisize. Hosha umkhonto uvimbe indlela kwabangizingelayo. Yisho kuwo umphefumulo wami uthi mina ngiyinsindiso yakho. Mabajabhe bahlakazeke abafuna umphefumulo wami, mababuyiselwe emuva bajabhiswe abangisongelayo, mababe njengamakhoba emoyeni. Ingelosi kaJehova ibadudule, indlela yabo mayibe mnyama ibe bushelelezi. Ingelosi kaJehova ibaxoshe ngokuba bangenzele ngasesitha igebe lenetha labo kungekho sici. Bembele umphefumulo wami umgodi kungekho cala. Ukubhujiswa makubehlele engazelele inetha lakhe alibeke ngasesitha malibambe yena makawele kulo kube ukubhujisa kwakhe sivikele njalo-ke nkosi sivikele njalo-ke mnini mandla onke nalabo abangajabuli uma besibona kodwa wena uyabazi sivikele njalo ngalo mkhuleko ngithi wena ozaziyo ohlukumezekile noma osazohlukunyezwa wothi uma uvuka ekuseni ushaye lo mkhuleko uzobona zizojabha izitha zakho ngiyabonga kakhulu wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.